Eh makhosi kunjani makhosi? Uyathuka wena. Uthi Ah, uzobulala siyaphila. ubani? Shayela ukuthi ngiyathandaza. Uthi eh uthi Okay, uzobulala eh, mana ubani? kancane officer mana. Shayela ukuthi ngiyathandaza. Umakhosi ubani ubani umakhosi? Mina ngibuya kwaGayimuthi le ngala ngibuya khona ebhadeni la ngibuya khona kwamasondo inyamboza. Eh kungakuphi kwaGayimuthi kungakuphi? Kusebhadeni kusedumbe. Eh So ngishayelwa ini? Ngishayelwa ini? Okay, awusichazele makhosi njengoba ula Ngiyathandaza. wenzani la? Oh. Ngiyathandaza. Eh. Eh angikaze ngenza izinto Ubani eziwrong. okushayile? Angikaze ngabamba Ubani umuntu okushayile lapha na? ngilethana. Ngibonile ngishayiwa phambi kwenu. So athini amaphoyisa kuwe? Azongishaya athi angishift izinto uthi ngibuye eZimbabwe. Kuphi neZimbabwe? Yikuphi iZimbabwe engibuya kuyo? Angiyazi iZimbabwe mina ngisibele eDumbe kwaGayimuthi. So uyangishaya ungishayela for what? Mana ke beniphikisana ngani nina Uthi mina namaphoyisa? ngithatha into zami ngihambe ngirobha abantu. Ngirobha ngani umuntu? Angikaze ngabiza umuntu lapha ngihambe ngathi akeze kimi. Ungishayela ini? Yini ngishayela wena? So manje ngigathola iy'gubhu zami lana ngiyathandaza ngisiza abantu khona la. So ngishayela kona lokho. Kuhlala lapha la eThembisa makhosi. Ngihlala e-Ivory la ngihlala khona. Eh. Eh. Okay. So ma bekhuluma nawe beside ke njengoba uthi uyashawa umthetho bathi uthini umthetho kuwe Bathi ma? umthetho bathi kuse-parking lana kufuneki bantu abathandazayo. Kodwa nazi inkomo abazikhiphe phela bazithathe bahambe nazo. Bazikhiphe la bakuthiwa kuse-parking. Why benza so? Bazocontrol isiganga bona. Sesigangeni sokuthi inkomo kumele sidle. Hayi ukuthi umthandazo. Umthandazo kanjini? Kuyadliwa la. Kuyalalwa la. Ya wona botla botla botla. Ngiyabuza kuyalala la or kuyadliwa? Bafo, Lana lapho uzokhuluma right. sizothandaza la. Mthama break the law. Angizange ngabiza umuntu le ngathi Uzobona umuntu ngathi akabuye ngizokwenza Bathi lento ukuthi le umshayile. yenza. Angazi ngamfaka umuthi esikhwameni. So ngishayelwa ini? Eh? Okay. Angazi Manje yini khona yini abakuthole nako uphetheni wena la? Abangibangithole bangisesha bangithola nani. Uphetheni lapho khona imithi oyiphethe. Anginamithi engiyiphethe ngiphethe iwasho ngisebenzisa iwasho. Ngiphethe iwasho. So manje ngicela zonke lezi zinto lezi ukuthi menzi manje lena ubonise ukuthi yena unamandla kimi ngoba ungibeka isandla. Phambi kwakho umbhekile ungifaka amampawu. Why enza so? Why ngenza so? Angizange ngajazi inkani ukuthi ngizohamba ngizohamba but kodwa angazi ukuthi inkinga ikuphi. Uzosibulala ngithi uzosithakatha. Inkinga ikuphi? Hamba uthakatha. Nivumelene ngani ngoba ngibona ngathi niyaphikisana la. Ukuphikisana kwethu ukuthi yena bangiphostela ukuthi ngihambe abafune bantu eseparking. So manje mangifaka amampamu ngifala for what? Ngifala for what? Ngoba unamandla yena unamakhava. Uphethe amakhava ungikhiphela amakhava. Wayahamba manje. Kuzolunga. Hayi, kuyezwakala makhosi. Uyamuzwa uyakhuluma uyahamba. Manje iwasho yizo yini lezi iwasho lezi? Iwasho nazi phela. Oh lezi igubhu zonke lezi lokhu ama Utshwala lo lesintu. So wayengibeka isandla. Oh. Wayengibeka isandla. Nazi iwasho engisebenzisa, ngisebenzisa iwasho mina ngikhipha angisebenzisi imithi. Oh, manje uyaye usebenzele nje egangeni. Ngikhulekela la. Everything ngikhuleka la. Ngoba umkhukhu wami wathi umkhulu wami wathi kimi nami ngibuye ngizokhuleka. Yena uzongibeka isandla. Mara lo namhlanje hayi kulungile. uNkulunkulu uzozibonakalisa ngoba angiqophe muntu. Uma ngenza into engiyenza ngenza into engiyenzayo. Angikaze ngalwa nomuntu. Angikaze ngalwa nomuntu. Angikaze ngasukelwa umuntu azongibeka amampama so. So ngishayelwa ini ukuthi ngiyathandaza ngenza into engiyenzayo. Angikaze ngabamba umfazi womuntu la ngalala nomfazi womuntu kodwa ngiyathandaza. Ngifela ukuthandaza. Usengihlanzela umuntu. Mangihlanza izinto engihlanza ingelosi yami ithi mahlanza izinto lezi. Konke okuhlanza ngayo lento le bese ngiyamthatha ngithamba ukuthi ekapheli ngakwazi ukuthi aphume. Kodwa ahlale esile. Ngoba abantu abafana nalabo abakwazi ukungibeka isandla. Why ngibeka isandla? Namhlanje kulungile. uNkulunkulu uzosibonakalisa. Especially imvula inetha so. uNkulunkulu uyosizuma.